Right, so guys, one of you all commented and said check out our Fanati Boys versus the Girls episode 7 season 8. Here I am doing that. So shout out to story time with me. So if you also wanna shout out, let me know in the comment section which episode I should react to. But before guys, please don't forget to smack the like and subscribe button. We're on the road to 3,000 subscribers. Alright, here we go. Hopefully this episode is worth watching. Ayikhona kade bani njalo nje into sisavumela iziketi zihlukanise enamajita sengihlukene naloya bona ngcono ukuthi vethe ihlukane bese ngiyona nani abantu anginaqhebe boy wena kumele uthole umuntu ozomthanda indlela eyiyona ungamshintsha umuntu yazi ngobani uyomshintsha umuntu abe lento oyifunayo kodwa ubengasiyona lento oyifunayo uyobe ilento efuna wena Kothi ngelinye ilanga akathala ukube lento oyifunayo obuyele back ekubeni uyena asukube ngathi uyakushintshela kanti lutho uyobe seveza ubuyena yena ke ayikona does make sense Ayikona bethu uqinisile dog uqinisile like nawe nje zulova futhi ngabe ushintsha for ithekini mele kuthande ngoba nakho uyiwena ngoba throughout uzogcina sokhathala nawe uku-actor nempilo le omufuna itshesi ithekini like ulokhu ufake noma mhlawumbe egcineni ikubamba uthi awuyena nomuntu emengiyitshela ukuthi wena nje mfethu ungalokhu ushintsha nje uma mfethu ithekini rejecta mfethu just move on with your life dog like there are plenty of fish in the sea. Ukalelani manje ndoda? Ngokwenze njani manje? Lo tani khuluma imphathisa ngenhliziyo ebuhlungu. Ngahleki skeleton hayi. Skeleton ngiyamanga. Kwenze ngiyazi bese nginilahlile. Bese ngihamba noPithi. Ngiyaxolisa bafethu. Hayi leyo skeleton first. uPrithi ukulahlile. uPrithi ukulahlile. Hayi leyo ja. Hey, if I'm being honest, like angiyiboni ngikalela ithekini. Like mfethu masungasangifuni mfethu okay sure. You feel me like nabathanda ngana but masungasangifuni hayi okay sure. Ngimthanda kakhulu. Alright, so guys, I'm sorry for cutting the video, but so recently I opened a new channel here it is right here, so please don't forget to check that channel out. I will link it in the description. I react to basically like you will see on the channel. I love it so share up out of fuck baba. Bas funga kali. I am cold. I can't look at them. Please, office. Don't you do that for us to go Until I'm so emotional. Ayikahleni majita. Nawe Rap King uyahleka. Wagcina nini ukuba nentombi? Wena usaba ngisho ukushela. Ayikahleni majita. Ayikahleki ntando baba. Neqinqini. Singatshela ithena nodwa manje sibonze bazobamba kuqala. RK angithathi kancane boy. Awuboni ukuthi la mina. Awungizuzidana. Guys, commentani uba uNtsebe phakathi kwa Rap King nobani balo mthida lo ba uNtando whatever. Uba uNtsebe ngoba phela mina angimbazi kakhulu. Mina ngazi ingqwele nje bethe ezu2 which is skeleton nomshayi. Ingqwele. Masutho wesithathu lapha engathi bonus uba lo mthida lo. Lo mthida ompofu. Ubani? Oh nginamanga no blade.
Ya blade abayishaya ngayo blade. Ingqwele ezo3 na ke lezo. Lex. Hayi bafethu uma thina xabana sicela umasha. Edinga ipoint nophela. Hayi inja mfethu. Bafethu, amasosha axabana. So put for life. Nani yazi uma sineke sisolve anyana. Bese ubese. Wena ngiphonga khona la zojaji. Seqedile njalo. Ho ngeke. Sure. Ina story semali. Ufuna imali ungabodlala ngesikhathi. Bebona uthi usidi ungabothatha ama chance. Khona Abantu balungisa bangadli. nge-freestyle. Like serious dog. Imali ayikho bala le macansini okodamdali yini isimo somnotho simba isimo somnotho simba umama akekho usemsebenzini usebenzela thina ufuna imali ayikho imali ayibona okodamdali yini isimo somnotho simba isimo somnotho simba ihlala phansi lepiano ulalele musuka la endleleni uqaphele ufika endlini uqaphathe ukhuleke ubonga ukuthi uphumile emzimeni njengamanje khona ingane eshoda ngonodoli tshele ngealdad selishoda ngokotoyi bathi phela laba baqoka icontrol issue kushubile ngaphandle nansoka Hayi. Okay, lalela. Okay, DJ, drop the beat. Nangu alien. Wena uyamubuka kodwa wena usubscribe. Okay, ngadla ngiyabheta ne. issue angazi ukuthi manje ngizophila kanjani buka manje abantu ezweni baphumelele kodwa abanye babo bangibukela phansi ikhala ngedwa mihla namalanga indlala inkinga uthando nenjabulo kukho lekha ngikuqinga ngamadolo manje kubheke kumdali issue thithilila Bawenini guys, let me know in the comment section. No Rap King, no Mutando. For me, Rap King, man. Bomba. Okay. Back to square one. Asikhethe intombazane yodwa social. Hayi ubali. Ayikho rapela umuntu. Futhi ayikho vala umuntu. Sithole into ningasazi. Ngishasa ngathi sasazana kuyo. Game on boy. Hayi game lo futhi supportive. Kabule. Ngadlala, relax. I'm not gay. Relax. I am speechless right now. Like, what is this? Hi, Angel Feds. Nali party le mi vitamin. Hi. Sketon. Funa ingane engangivema simntana. Abe kanti ngeke sebezocula ngihlala kahle abafethu. Ezo 6. Okay. Uzobanika nezo 2. End of discussion. 2. Hawu ngeke bana 2 mncane. Mina mfethu zo 5 mfethu. Makuthi kenzeka kuba bafana aba 3 namantombazana awu 2. Hayi. That is the best thing, bro.
lapho ba amawele ubonje mfethu. Another question. Anyakho yokuqala ufuna amasuna ngakhe? Sengina 17. Damn. Right kan lakho yes. Ngeze yenzeke leyo nto. Sawa la president. Before kukhuluma ngenza cacile ngo. Wena na uthi ngeze yenzeke leyo nto athi futhi uthole umunye okay Tutu. Hi, okay, Sharon. La. Come mshayida vocalist. Okay. Hayi, soke siziphuca abantu. Phela sacanga ukubhala iphesha. Yeah, I'm fine pressure rare. Okay, wena ngifuna umsuna ngakanti ngani? Mina ngane ngifuna masingi right. Masingisebenza nginemali yami. Ngabona ngusisi wami. Lento uhupha nobaba engane for imali yengane. Angifuni leyo nto mina. When you are financially fine, dog. Yeah, ne. Enye into ke. I What think type before of masukala waka 6 figures? And that is 6 figures is too much. Like 100,000 episode. Maybe like 50,000. What you want? Yeah. Singane emhlabeni lenomuntu wakho. Hela nqanile ngisenini. Mele kuqale nibe nezinto enifuna empilweni ndawonye. Mase ni right ke, seni happy, seningawuletha umphefumulo kulo mhlaba. Angisho ukuthi ngithini. Kodwa ngibona kumqondo right ukuletha umphefumulo kulo mhlaba. Uma usayibona la ukuthi uxakekile. Ngoba kusho leyo ngane uzobe uzoyilethela ukuxakeka kulo mhlaba. Njengawe. Njengawe. Ngisile baby. Umelana nawe la. But now what's your take it Linda? After lento ishilo baby. Ngiyabotha ubright ngoba ningane usemncane. Kurong kakhulu. Especially musadependela abazali bakho. Azabe abazali bakho but lutho. Basitshela ukuthi asazi. Hi my brother. Kodwa sazi yonke into. Kodwa bana ngibablame. Ngoba most yabo ama-single parents. Damn. Ngikhuliswa umama kuphela. That is true. Ngingimuzwe sometimes mengithithisa. Ethi ngenzela yonke into. Ethi umama ubaba kumina. Ngezenzo zakho mama. Angikuphiki lokho. Kodwa deep down ngiyalidinga uthando lababa. Ngiyamdinga ubaba. So guys. So Yeah. angifisa Baba ngithi uzolala nethini maseningane masabaleka. It's time my nigga. Don't start at that man. Take care of your kids. ngifuna ingane zami zibe nomndeni ofudumele. Zibe nobaba nomama. Skeleton. Ngifuna sikhule ndawonye. Sibe nomndeni ofudumele. Ube baba, ngibe umama. Ngifuna sithandane kahle. Ingane zethu zikhole zilibona ngamehlo uthanda ukuthini. Ngiyakuthanda baby. Ngikushiye ngiyakuthembisa. Yazi into Vito hayi it's time my nigga. It's time. If hey afethu buyani phela sisanathi studio. Noma mhlawumbe salinde mina afethu mina mangifona afethu ngithola iduzo majisi kusinathi nje yama available yabo mina afethu ngisho noma ngangikhokhela ke mina. Mina nje bake kuthenani nje kuphela I'm happy. Awu leon ikhona imali ngisangagibela mfethu ngelapha ngishaya mfethu amasini ami ngiyibuyele mfethu yabo like usinathi ngakucela mfethu if you watching this I will mention you in the description like yeah it's time. So angithembisa ukuthi soba nengane mase sisebenzisa nomuzi. Showcase baby ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Hayi kube ngifaka uthanga bese ngilo ngabe sengiready sihlala kanje awuqala phela ngisahlala ke kahle awudlala sasaba ozana. There's so much in this world.
I can never change. There's so much in this So much. Okay. that everybody's wishing for. Wishing for. But there's never much in my heart without you. Ooh, okay. You're my everything. To me. You're my everything. To me. But there's never much in my heart without you. You mean the world to me. You mean the world to me. You mean the world to me. I wanna love you like I never love again. I wanna love you like I never love again. I wanna love you like I never love again. I wanna love you like I never love again. Okay. I wanna love you like I never love again. I wanna hold, I wanna touch, I wanna kiss, I wanna hug you. I wanna love you like I never love again. I wanna love you like I never love again. I wanna love you like I never love again. I wanna hold, I wanna touch, I wanna kiss, I wanna hug you. What's you? Usacula kahle. W Ingoma Mshayi. yakho lena ipalelewe. What? Come here. I don't know why that was funny, but it caught me off guard, bro. That caught me off guard, I'm not gonna lie. What's going on, Simon? Well, I feel Sunday, the mama way. What's going on, Simon? Well, I feel Sunday, the mama way. What's going on, Simon? Well, I feel Sunday, the mama way. Skeleton. How's it going? Skeleton in the coat, man. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to smack the like, smack the subscribe button. We are on the road to 3,000 subscribers. Once again, shout out to Storytime with me channel for this amazing episode. If you also want a shout out, let me know in the comment section which episode I should react to. Me out. Peace.